Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje isibalo sethu sithi kunomncintiswano esikolweni, uyabona ke? Umncintiswano lo ufuna ukubona ukuthi phela ubani ozokwazi ukuthengisa amathikithi amaningi womdlalo ozobudlala lapha esikolweni ukuze kuzokwanda imali esikolweni, uyabona ke? Manje ke isibalo sale mncintiswane basibhala njengo5T ohlanganiswe ngo3. U5 uT kulesibalo leso amathikithi lawo azobe athengiswa, uyabona ke? Manje ke thina kumele sibale ukuthi makuthengiswe ithikithi elilodwa kuzoba yimalini kahle kahle. So bhala ke isibalo sethu sithi 5T, phela basithi 5T kuyafana nokuthi sithini 5 ophinda phindwe ngoT sihlanganisa no3. Futhi ke uT sesiyazi ukuthi u1 ngoba phela sithengise ithikithi elilodwa, uyabona? Isibalo sethu sizoba yini? So phinda u1 no5 zosineza u5, masihlanganisa u5 no3 zosineza u8 nayo ke. Manje ke futhi ke basithengisa amathikithi angu8 so sineza malini? Sibheke ke. So thi 5 ophinda phindwe ngo8 ngoba phela susa lo T sifaka u8 esikhaleni saka T bese sihlanganisa ngo3. Manje ke khumbula ukuthi kumele sicale ngani? Ngokuphinda phinda phambi ukuthi sizohlanganisa. Masiphinda phinda sitholani? Sithola u40 sihlanganise no3 zosineza 43. Sesiyachubeka ke sithini? uT amathikithi basithengisa amathikithi angu10 sizothola malini? Sizothi 5 ophinda phindwe ngo10, phela nisesisusa lo T sifaka u10 bese ke sihlanganisa ngo3 izoba ngakhi? U10 mawuphinda phinda ngo5 uzosinikezani? 450. Bese sihlanganisa ngo3 uzosinikeza 53. Nanso ke impendulo yethu sesiyiphendulile. Ngathemba lokuthi kukusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.